Awumfowami ngomezulu mfowethu, ngiyathemba mfowethu uyaphila. Ngiyaqala-ke mfowethu ukuthi ngenze ividiyo nje kanjena ngiphawula kulezi zinto zenu zama-content kamaskandi. Kodwa nje mfowethu ngingomunye impela mfowethu ojwayele ukwabuka amavidiyo akho. Ngiyayithanda kakhulu mfowethu indlela oyuchaze ngayo nje izinto mawusuke ukhuluma. Izinto uyabibeke ngesisoka. Kodwa futhi noma kunjalo ngiwumuntu ongeze ngakukhomentela ngoba angibathandisisi labantu abathatha inhlangothi. Labantu abasuke beneqhawe. Ngoba mawuke waqala waneqhawe nje ngikuthathe ngokuthi usuyingcelebana. Into-ke engayithandi ngokuba ingcelebana ukuthi mawusuke uyingcelebana kusuke sekufanele ulokhe wadumisa iqhawe lakho nje. Ngisho linga-wrong kanjani kodwa uzoyishintsha into ayenzile wrong uyenze wena ibe right ngoba kusuke kuwumsebenzi wakho lokho njengengcelebana. Kodwa futhi ebuncelebaneni iyodwa into engiye ngigabe ngayo. Ngiye ngigabe ngokuthi ngiyazi ukuthi ukuba ingcelebana kuyakhathaza. Ngikhumbuleke isimo sami mina kunomfowethu womculi ngapha ngakithi, umfokaMchunu. Angimhlebi-ke njalo ngoba khona bazongithutha benze ngathi ngiyamhleba. UmfokaMchunu ngalezi ayikhathi sisadlala uFacebook kuphela wayencethezelelwa kakhulu. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi nje bangakithi babemncethezelela kodwa mina ngahluka nganqaba ukunetheza ngoba kwakungihlula nje ngingakwazi ngingavumi ngisho emoyeni wami. Kodwa leyo nto leyo yashintsha kwenziwa ngazuthi ingoba ngimzonda. Abantu ababezingcelebana ngaleso sikhathi leso bayishintsha le nto lena bamfaka umoya ukuthi ngiyamzonda naye futhi wakholelwa kuleyo nto kwazi nje kwangazuthi nje sixabene naye. Nabantu basendaweni bakholelwa ukuthi sixabene kanti sasibanga ukuthi nje mina ngiyanqaba ukunetheza. Kodwa futhi bonke labo bantu ababencetheza ngaleso sikhathi ngangazi mina ukuthi kohamba kuhambe bekhathale ngoba ukunetheza nje kuyakhathaza. Nempela futhi wahamba bakhathala ukuncetheza. Kodwa ngalezi ayikhathi kwakunzima kakhulu ngoba ngangakwazi ngisho ukwenza ngangithi ngisho noma ngibhala ku Facebook noma umculo othile zingene ingcelebane futhi izongena nje ingcelebane eyodwa ithi njengoba ngicoma ubani nje ngichaza ukuthi ubani akakwazi ukucula besho yena umfowethu lo wangakithi. Leyo nto leyo yayingiqhatha nayo benzela kuze kube ngazi ukuthi lo muntu ingoba ngimzonda manje ngoba ngicoma usibani nje ngizama ukulaya yena. Kodwa yonke lonto nganginandaba nayo ngiphika ngento eyodwa kuphela ukuthi bonke lobu buncelebana lobu buzohamba phambe buphuphe kohamba kuhambe bephelelwe ngamandla. Manje-ke nawe-ke njengoba bengikubuka nje kanjena uhlezi ukhuluma uncoma ukhuzane uncoma yonke lento bengazi ukuthi le nto lena uzohamba kuhambe usithole isici uzohamba kuhambe nawe ukhathale ukuyenza lento. Manje ngiyabuka ukuthi njengoba usuwenze kanjena mfethu siyakubona usushisa ngisho ne-uniform kaPhuzani. Siyakubona impela siyaluza futhi ulaka lakho ukuthi yonke lento uyenzelani. Siyakuzwa mawuthetha lana uthethisa abalandeli usho nokusho ukuthi babheda ngami. Yonke leyo nto leyo thina nje bothina besazi ukuthi kuzohamba kuhambe kwenzeke kuzohamba kuhambe uyibone izici zakhona. Ngoba lento yokuncelebana lena ayilast ihambe kube nesikhathi la ephela khona la ephelelwa khona amandla. Kodwa ke mfowethu into mina engigxeka ngayo engithi ube nephutha ngayo ukuthatha umkaKhuzani umphithimise noMthandeni. Cha mfowethu lapho ngiyagxeka mfowethu yabona umfazi womuntu uyahlonishwa mfowethu umfazi womuntu. Umfazi womuntu umhlonipha noma ngabe kunjani. Uyahlonishwa nje umfazi womuntu kodwa ulaka obuliveza ohlangothini lwakho nabalandeli bonke nje baPhuzani ubu right mfowethu ubu correct ngoba nawe bese kufike la obusucikeka khona. Lapho mfowethu ngisethi asikuvumele nje mfowethu ukuthi cha lapho mfowethu ubu right kodwa lobo right bakho ubonwa yithi esingenazi inhlangothi. Thina nje singena inhlangothi siyakwazi ukubona ukuthi lo muntu ube right. Kodwa mawusuke unohlangothi ekuthile umlandeli kaKhuzani noma umlandeli weGcwamilisha ngeke ukwazi ukubona abantu abangakwazi ukubona ukuthi ubu right laba beyigcokanga nakhona engenxa ukuthi babona ngoba vele kulaya abalandeli baKhuzani. Kodwa abalandeli baKhuzani ngeke bebone mfowethu ukuthi u right yabona ngoba bona bahamba ngokuqhawe lami yabona. Mawusuke-ke uqhawe lami usuke uyingcelebana lo mculo loyo yonke into yalolu hlangothi usuke uyibone right ngaso sonke isikhathi kusuke kufanele uyincome. Bengikuveza nje mfowethu lokho ukuthi cha mfowethu bakhona abantu abakwesekayo entweni oyenzile akusibo bonke mfowethu abaphikisana nawe nabakuthuka futhi ngiyakunqoma mfowethu ukwazile ukumncethezelela mfowethu uKhuzani mfowethu. Khona ngempela izinto la khona ngempela ubuncetheza kungafanele mfowethu uyiphendule into e-wrong uyenze ibe right ngenxa ukuthi umlandeli weqhawe uzama ngaso sonke isikhathi ukuba ingcelebana yeqiniso yeqhawe.